Usibonga konke Hosiana obeneminyaka emithathu ubudala uhlaselwe izinja esendleleni eyovakashela umngani wakhe. Umphakathi uthi usashaqekile ngowakubona ngesikhathi uzama ukuhlenga lentombazanyana. Besekanamaskazi amaningi kakhulu besezimlimazile already imlomo cabanga ngathi ungasekho ihlo nala ebusweni nje bengasabonakali nala ngaphambili like nje the whole body umzimba wakhe nje wonke bese udamage kakhulu nala emva kosimthole selele abheke phansi. Umama kaSibonga konke uthi ubesendlini ngesikhathi kwenzeka lesigameko njengoba esaqinwe ukugula kanti uthi akazi uzothatha ini ayihlanganise nani ukuze afihle ingane yakhe. Bengicela mina ukuthi umphakathi ungisize ngoba amandla anginawo i-funeral cover bengakayijoyini ukuthi bangisize ukuthi ngikwazi ukufihla umntana. Kuze kube manje akwaziwa ukuthi umnikazi walezi zinja ukuphi njengoba wadla phansi emva kokwenzeka kwalesi sigameko. Ababhekele ukuphepha kwezilwane iSPCA bathi bazoya emjondolo yaseMarathon ukuyosusa lezi zinja emphakathini. We're going to go and remove the dogs from that area and bring them to the SPCA. And then we'll work hands to hands with the subs. Ikhansela lendawo lithi kudingeka uhlelo oluzofundisa abantu ngokunakekela kwezilwane abazifuyile. We will need to have a program that will bring into our communities in general. One as to how then one takes care of his own pets, and then two, if someone does not need his dogs or cats, what steps to be followed. Umphakathi wakulendawo uthi isigameko esinjengalesi asiqali ukwenzeka. Abakwa SPCA banxusa labo asebehluleke ukunakekela izilwane zabo ukuba bazilethe kubona.